At the time ufika lo mzimba bengena idea yokuthi ubani lo. Okay. Even if bengine idea yokuthi ubani lo engimthintayo nengimlungisayo nengimbuyisele esimeni sokuthi abukeke, I was still going to do it because umsebenzi lo kumina engawufungela ukuthi makufika umzimba phambi kwami ngizowuphatha kanje. Ayikho ke indlela engayihlukisa ekutheni manje ngiphethe umfundisi, manje ngiphethe isela, manje ngiphethe upresident, manje ngiphethe iphara. Angikwazi ukwenza njalo. Everyone umephambi kwami is the same. So that's what we did at BJ Funeral Directors. Ngisho lokho. Yes. Ukwenzela ukuthi uma sesihamba nenkulumo yethu abantu bengangithathi mhlambe bese bengifaka ohlangothini labantu abathisi. Angiyazi West, angeke ngibakhombe ngisho bakhomba abafane beWest. Kodwa umuntu mase phambi kwami lowo muntu usuke somzimba ekufanele uyobekwa ngesizotho. Ngifuna ukuyigcizelela le yokuthi makufika umnqobi. Yes, umnqobi Ndimandi, yes. Besingazi ukuthi uba. The only time mina I discovered ukuthi umnqobi Ndimandi ngubani ingalesikhathi ngiyobhuka umgodi ama halls because emaholo wonke bebemnqabela. Bemnqaba lo mngcwabo. Uvele kuthiwa umngcwabo kaNdimandi ayingeke. Ngingazi ukuthi yini leyo. Up until ngifike emathuneni sengukhokelile umgodi sebethi no asikwazi ukunika umgodi. And that's when I said no. Akekho wani umuntu kumele angangcwatshwe. Wonke umuntu kumele angcwatshwe. Futhi awukwazi ukunqabela umuntu umgodi ngenxa yesibongo sakhe. And ngaleso sikhathi mina angazi nokuthi ubani yena lo fika na yes. Siyilwe lempi yokuthi kumele angcwatshiwe, kumele athole iholi, kumele athole umgodi. Size siyiwine because I work on facts mina and I work on rules. Yes, yes. Uhulumeni asebenza ngaphansi kwawo. Mase qedile le ntombazana usiyangichazela ukuthi uyamazi lo muntu usibanibani lo. That's the only time sengithi aw kanti ngiphethe usibanibani. And I did not know because age kamnqobi ngathi emenyezelwa I think umphathi umkhwanyazi wathi umfana una 22 years, right? And mina ngiphethe umfana ona 24 years. So it didn't click ukuthi it's the same yes. Lengimphethe. When just to fast forward it, uma silungiselela ngithi sibanibani ngicela ngifakele itente ngithumela abasebenzi bami bahambe bakho bayofaka itente. Then ngicela labo dadewethu esivama ukusebenza nabo we catering because we at BJ we do not do catering thina ngokwethu. We like to outsource. Give everyone an opportunity to make money, share the little money that we are making. So mangibacela dadewethu it's your turn now. Athi no. Hayi ngeke ngikwazi. Ngithi akusho busy ngivala ifoni ngeke omunye. Athi omunye hayi lo omunye ugcine ngitshelile. Wayenza quotation wenza yonke into savumelana. Mase kufanele asebenze angifonele athi hayi ubaba akavumi. Ngithi ubaba akavumi ungena manje ubaba. Angikwazi manje ukusho njalo ngoba phela vele umama ekhaya. Ubaba akavumi uthi akuphephile. Akuphephile manje. Then nabasebenzi abasafuna ukuya khona. So nobody wanted to come any close to umngcwabo kamnqobi. So we were left ekutheni manje okay if catering cannot be provided then the family can do it because it's common ukuthi vela abantu bazipheke. Yes, I had to go back to the family ngithi hayi owe catering uthi uyasaba. The next call I get was from inkampani yamabhasi sebehoqisile ibhasi labo bazosirefund. And this is where it's clicked ukuthi hayi kuyonakala ngempela ke manje. Kunzima ke manje. We went to option yamatekisi. Amatekisi avuma. Then the next thing amatekisi awasafuna ukuya emgcwabeni. Yaba khona le worry kimi ukuthi no ngathi kuzodinga ukuthi kube namaphoyisa la so that we are safe. Yes. Ngithe sisayikhuluma leyo waseyafona umphathi wamaphoyisa engibuza ukuthi lo mzimba kumina yini mind umzimba thina ufike ngo2
ngo4 kufanele uphume yes we only had 2 hours to prepare yonke lenkade siyenze lapha was only prepared in 2 hours so uma efona umphathi uthi abakubo kamfana they are not cooperating with yena ngithi mina will cooperate because ngise businessini futhi ngiyayibona into ekumele yenzeke yes and umthetho uyangiphoqa ukuthi uma sekufika abantu bomthetho we must cooperate then siyavumelana ke ukuthi umngcwabo uzohamba kanje right from the beginning to the end sibambisene namaphoyisa ukuthi even ephuma azofika amaphoyisa uyabo am escort azeyofika then lithe me there's no need ukuthi nize nifike la because akuna zigebengu mhlambe ezila uma nikhuluma ngezigebengu but halfway home then yes kuvunyelane kanjalo kanti angazi ukuthi the same police that I'm thinking and hoping ukuthi will be providing a safety for one abasebenzi bami 2 ifamily nabantu bomphakathi around are the very same people abazoshintsha mase kufika umzimba lapha awu bengiqala ukuyibona angifuni ukuzwakala kabi amaphoyisa ngiyafisa ukusebenzisana nawo at all material time futhi siyawubonga umsebenzi awenzayo when it comes to this type of criminal activities and criminals at large but behavior yawo ngolesihlanu makufika umzimba it's appalling uma ufika nje umzimba umalume efika nomzimba lapha ekhaya afika amaphoyisa wathi ungena umzimba angena amaphoyisa mengena avela athi nje akho umuntu ozongcwatshwa la hawu mabe sabheke lokho saqhuma isibhaqo eshaya abantu abasegcekeni kwasani makhelwane gogo mkhulu everything bashaya ngisho abasebenzi bami kade befaka itende bashaya ngisho itende uqobolalo bashaya ngisho imbuzi kade ikhona kwashawa ngisho isidumbu sakhe umnqobi yena lo ongasekho bamkhahlela ibhokisi lashona le lafa waginqika phansi kwabe imessage it's not supposed to happen that way now I'm not defending umufi izwakala kahle kakhulu ukuthi wawusemsebenzini kuyilungelo lawo wonke umuntu ukuthi ubeke iphuzu libalekile ukuthi kuyilungelo lawo wonke umuntu ukuthi egcineni kosuku angcwatshwe exactly uyabona emfoka baba ukube amaphoyisa ayengafuni umngcwabo ube khona ayenawo ama-powers okwenza lokho they should have arrested the body kept it in a government mortuary and declare it as a pauper ubebengamhlalisa ngoba kuvama kuba nama waiting period lapha ya ubengahlala umzimba kaMnqobi kuze kube u6 months ehlezi lapha emakhazini kaHulumeni kuze kufike ithuba lakhe kwilist athathwe ayongcwatshwa with no attendance ifamily ingafiki angaziwa nokuthi wangcwatshwa wapi if that is what the police wanted or bebengamfaka kwi pop-up burial le ebizwa nge-indigent and say kwi-family attend abantu abawu14 kuphela because that's the maximum number of people to attend so there were all those avenues but they did not use those avenues but abakwenzile ukuthatha umzimba bawu-release you see ma uthatha umzimba e-government mortuary kunalento kuthiwa it's a release form or a gate pass slip it shows ukuthi the body has been handed over to you otherwise amaphoyisa kwangafanele release umzimba awuyise kwifamily if ungafanele ufike kwifamily now I'm saying this and I'm saying it maybe ngesikhathi esimbi ngoba ngisho kumuntu okwaziwa ukuthi ubehlupha kodwa ngiyafisa umphakathi wazi ukuthi uma umzimba usunikewe ezandleni zakho wena kuphela onelungelo lokujaji ukuthi wenzani ngawo awakwazi amaphoyisa ukuthi afika kunikeza umzimba ahambe uyongcwaba aphinde wona abuye athi angeke uzungcwabe ungcwabe kanje ungcwabe ngalesikhathi akwenzeki kanjalo they shouldn't have released umzimba kaMnqobi at all so that we do not have drama ngangazi ukuthi ukufika kwawo amaphoyisa azofika azodala isimo esi right of which they did an excellent job
unfortunately ama department amaphoyisa kade khona lapha behlukahlukile. There were SAPS and then there was this unit le kade shaya kakhulu engafuni ukuyibiza ngegama layo ngoba ibithela induku akekho sindile kule yanduku yabo. Sina communication namaphoyisa. Yes. At all material time. So bekuya ukuthi uma izinto iphume esandleni ngikwazi ukuthi ngimthinta umphathi. Okay. And bekubonakala futhi ukuthi sengimthintile ngoba leyo nto ekade mhlambe bese beyenza bebe bayiyeke. Kodwa noma ngabe bayiyeka ibisiyenzekile. Ngicabanga ukuthi thina singabantu abamnyama. Yes. Angikhumbula ukuthi kunabo ubuntu ukukhahlela isidumbu kuyinto ethanda ke ukuthi ingabi ngaphansi kosikompilo noma ngabe kuthiwa isikabani. Yes. Ukusikhahlela sesebhoxini usikhahlele lifi ibhokisi siphume siginqike akuyona into right leyo. Akuyona futhi into right ukukhahlela imbuzi ngoba imbuzi ayazi lutho ayikazi ibambe umuntu inkunzi imbuzi. Angicabanga ukuthi ukushaya umalume ubaba womfana omakhelwane was warranted because ngicabanga ukuthi njoba hlezi la sonke umuntu nomuntu ekhaya kuba ikhona ingane ethile ehluphayo ekhaya noma ingasekho endlini immediately but ehlobeni we understand ufikile kunomfana wakini ozalo umfowenu ohluphayo noma ozalo udadewenu ikakhulukazi izingane lezi ezalwa odade bethu izona ezisuke zinokuhluka. Yes. Uma ngiyafika njengomalume ngiexpecthe ukuthi ngihole lo mntwana ngehlahla ngimfake ekhaya noma ngimkhiphe aye emathuneni mase ngishayelwa ukuthi yena uyaganga it doesn't really add up. Ikakhulukazi thina ke njengabangcwabi it was for the first time ishawa amaphoyisa. We have never had that before. We always work together namaphoyisa and okungiphathe kabi kakhulu ukuthi abasebenzi bami bebegqoke iuniform. You could make a difference between umuntu wendawo nomsebenzi and umsebenzi usuke ehle emotweni ame emotweni yakhe angayishiya imoto yakhe. So into eyenzakalila ibanga yinhle futhi siyafisa ukuthi going forward ingenzeki. Azikho ke nezinyathelo esifuna nokuyithatha maybe against amaphoyisa or whatsoever kodwa nje siyafisa ukuthi sikuzwakalise ukuthi when you are trusted with the authority do not abuse it because obese kwenzeka lapha na bese kuyi abuse of power by the police. Uma besashaya igebengu we have nothing to do with it asikhulumi. Ngicabanga ukuthi ekseni umngcwabo enkathi usekufanele uhambe. Yes. Umphathi esevumile ukuthi ake manje akuhanjwe. Or in fact at my arrival ngifice abantu beleliswe emgaqweni bonke belele emgaqweni ngeziso kunamanzi lapha amalungu omphakathi nabo amalungu omphakathi amalungu omphakathi belele lapha yaphansi. Ngabuza ukuthi why are these people here? Kwathiwa no they are trying to but arrest the situation. Ngithi mina but you're not arresting the situation uma uthatha abantu abezemgcwabeni obalalise phansi athi omunye abantu besilisa abavumelekile emgcwabeni. Ngithi mina who say so because we had an arrangement thina as to how the funeral will be conducted and proceed. So baze ke baqala babadedela babavusa ke bese into ibhokisi ihlakazekile angithi seliboshwe ngentambo. You cannot hold umuntu noma umzimba ngoba ibhokisi ihlakazekile. Yes, isimo sekuyisimo esingasajwayelekile sasalawuleki. Sekufanele manje sibe nengubo sibeke ibhokisi phekwe ngubo silibambe ngengubo. Abantu besifazane bazolibamba kanjani? Those were my questions. Bazolibamba kanjani abantu besifazane lebhokisi elingasabambeki? Bevela abantu besifazane bengajwayele ukubamba ibhokisi liphila. So only then amaphoyisa abadedela ke labafana akade bekhona lapha bendawo nganyuka nabo bafike balibamba ibhokisi sehlele enzansi. Now sekufanele kiwe esontweni kufika omunye futhi uthi no ayikho inkonzo. You're not going to have oqhamuka kulona uphiko labo mthetho. Yes. Uyabo ngize ngagcina nami sengiphendula kabi ngithi ayikho ke lonto le. Lesho ayikho.
abuya ze kumina athi uthini ngimphindele ngithi lo isho ayikho laba bayemgcwabeni. You had an opportunity. I said what I just said now. Yes. You had an opportunity to arrest the body. You released the body because you knew there was going to be a funeral. Allow these people ukuthi bayemgcwabeni. After I've said that wawehlisa kumoya, the unfortunate part is that wonke lamaphoyisa agqoka amakhupha alikho libonayo ukuthi lona li. Yes. So even engathi abekwe la wonke kade khona kuthiwa ukhomba okushayile angeke uzukwazi kumkhomba ngoba bebengabonakali bonke. Uyabona? Yes. But in the end when we went sesiyale esontweni, that ngaleso sikhathi izinto zishintshile because we were dealing with SAPS now. Okay, yes, yes. So SAPS abantu babonayo umphathi wakho uyeza approach nikhulume naye nihlele isikhathi kusisoswa ngasikhatsini la and everything like that. But the other unit even that unit when they speak to amanye amaphoyisa ama SAPS bawathembisa induku nawo ngizengangaqaka ukuthi uma wena uyiphoyisa uthi uzoshayela inye iphoyisa kanti umthetho usebenza kanjani. There was an Indian guy lapha eMathuneni uyi Metropolis bamxoshisa kwengane bemsusa eMathuneni like a little child. Yes, they provide some sort of hope for us, but the behavior iyona kuyiyona eyenza izinto zingabi zinhle kakhulu, eyenza izinto zingabe zinhle at all. Well, I want to say this, but kufana nokuthela amanzi emhlane wedada lokho. Sengathi abafana emalokishini bangayiyeka lento yokudubula uma kushoniwe. Okay, yes. Because when we left ekseni nebhodi namaphoyisa sahamba, they started shooting. Amaphoyisa abuyele emuva. And after that it's history now that sekunabanye abangeke emhlabeni. Because if they did not had fired those guns, ngaba bafanga abakubanga khona ezinye igameko zokushona kwabanye abantu kuyona indawo esigameko. Exactly. So lento yokuthi bathi bayavalelisana ngokudubula, it's not right. Sengathi uthi nemndeni eshonelwe ingayicommunicator ikakhulukazi kubangani bomuntu osuke edlulile. Ngicabanga ukuthi amaholo njengoba engabafuni awabasukeli bathi bengaphakathi eholo badubule phezulu. Uma udubula phezulu uphakathi eholo kwenzekalani? Emva kokudlula komngcwabo ngicabanga ukuthi umndeni fanele ubizane wodwa uhlale phansi, because ireality ithi imndeni nayo iyicause ya lento kade yenzeka. Ngoba mama usebeka kanjalo ngeke ngakhuluma noanti wakhona emndenini, but mangikhuluma naye indlela akhuluma ngayo ngaphansi kwesimo esibhlungu esibehlele, kodwa ukhuluma ngendlela enakho ukuthi bewumndeni ababoni kuneqhaza eladlaleka ekutheni sicishe isimo sifana nalesi. Ngoba ngithengize ngimbuza ukuthi mawami mawuthi yena umnqobi uyasukelwa 100%, impilo abeyiphila ibikwenza uziqhenye njenganengane, wathi nje ngoba beyiholela u350 wakhe engahluphi umuntu futhi wenzelwe uzungu, mhlambe khona amaphoyisa axabana nawo. No, mhlambe mfethu ngoba empilweni ngayifundisa ukukhuluma iqiniso noma kuyinini. Yes. You know ingane ezinempilo ezu2. Ingane ekhaya iyahlonipha, esikoleni yenye ingane, emgaqweni futhi yenye ingane. Yes. Kodwa ku impossible ukuthi umndeni kaMnqobo bungamazi umnqobo ukuthi unjani. It is impossible because sonke sikwi social media. Yes, these days, and ube trenda kakhulu ku social media. I want to say this. I took a video of what the funeral was like and posted it. It's in a day it went to 500,000, just 500,000.
bayibona. Then you can't tell me ukuthi if one video in one or less than a day reaches 500,000, 500,000, you don't know ukuthi ingane yakho yenzana eminyango. It is impossible. Thina singabazali asiyithumi ingane ukuthi azigange. Kodwa ingane mayisigangile awukwazi ukuyivikela, because this is what has led to where we are. Bekufanele abe family lesikhathi amaphoyisa oqala esafuna ukukhuluma nabo, efuna information, efuna cooperation, they should have cooperated with the police. They shouldn't have taken a side laying ingane eyingezwe, because it's exactly what happened. When you leave what you should be doing as umzali and you support what you should not be supporting, this is where we will end up. Ngiyafisa sengathi abazali uma ingane ingasekho alikho icala ukubabiza abangani bayo, ngoba bona ngeke bekwenze lutho, futhi wena bazokuhlonipha, bekuhloniphela umngane wabo lo ngasekho. La ekhaya sizobehave kanje, asikufuni ukuthi nokuthi lezi ingane zinaka ukulalela, zinaka ukukhuzana futhi mazizodwa. So I believe you cannot act delusional of what you know. We all know ukuthi impilo ephilwe ingane zethu njani. Akekho umzali ongazi. Yes, ekutheni behlonipha ngikuzwile, not only kwi family nakubantu abawumakhelwane ukuthi ubebahlonipha bona, but ekutheni abazi ukuthi wenzani la ibenza khona.